Kanti kusho mina. Yes, ngapha ndoda. Bona nalapha. Sure, sure, No sure. Peter. Sure bafowethu. Khamba kahle. Zoke nazoke Ye nazoke. ye ye ye. Hey madoda. Sekuvele kwenzeka into inhlanhla kanjani bafowethu? Hayibo kwenza njani? Sekungene kwenye kwemali la mfowethu lana. Hey hey hey. Awu mfowethu, ngobe kanje yazi ngisanda kukhuluma nje ngayo le nto. Imali. Sekungene kwenye imali la. Imali engakanani leyo? Ah, 300 ndoda. Ah! Ibhodlela bafowethu. Hayi uyahlanganisa. Manje senze njani? Ngoba sithola umuntu ozomthuma madoda asibambele ibhodlela. Ngeke phela ngikwazi umuntu. Hey wena lo. Woza la noma uthunyiwe ubaba wakho noma umama wakho yeka konke lokho woza la. Yes, amalu. Hey! La. Ay kwavele kwamnandi nje. Kwavele kwamnandi ibekwa. Ela kabi ngichazele. Kuvele nje ngacabanga nini ukuthi abafethu ngihleli nabo usuku lonke. Ile mali izoqhamuka selishona ndoda. Ikhona ethi vele imali. Hayi! Ziyakhala ke manje. Hayi. Solazi. Hawu sho mfana kunjani? Lalela. Hamba uye lapha esicephini. Ufike laphana uswaphe ilitha yeSmirnoff ne-tonic water. Ushintshi babuze ukuthi ish amaluzi senze njani bafowethu ugwayi. So uswaphe na. Ungasala kanjani? Ungasala. Oh. Konje imalini isilikhuza lapha? Athenga i-10. Oh athenga i-10. Oh thenga i ilitha leSmirnoff ne-tonic water ne-10 ama-Stuyvesant. Yeah, usheshe iphini lapho 2425. 2425. Phuthuma ke ndoda, phuthuma. Hey. Mfowethu gijima. Ziyakhala bafana. Sasuka inkulumo. Tonic water ungakhohlwa. Namaluzi 10. Awusiyesha siyeshile. Hey ziyakhala bafowethu. Mfowethu, awinsizwa noBhilida mfowethu, ayinsizwa. Awusho mkabi uzoshesha lo mfana emthumeni. Hayi khululeka. Lalo. Abafana phela ubathuma vele benze into zabo. Uyathumela. Phela kuyadesha lokho. Hey, uyathumela. Kuyadesha. Ngicabanga mfowethu sophuza siba u siba ngaki? Siba u3. Litha yonke. Siba u3 cabanga. Ngicabanga nje manje nje uyahamba usefike nakhona. Kuyasoba vele lapha kumnandi. Ngiyashesha mfana, ngithola nje uyanyuka nje manje. Ayi ziyakhala madoda. Ayi kodwa ke kusenani. Lapho ngiqalekile mfowethu. Awuziyakhipha la. Amadoda ngiyabuya ncane. Awona thola thola. Ngiyabuya madoda. Awusithathe iselfie kancane phela kabi. Okay. Sithathe iselfie. Hey. Zizokhala lapha. Ziyakhala la Ziyakhala la. Nithi nithi obani abanjani? Bafethu Bye. Bafethu ngiyabuya manje context afuna ukulokhuza la. Awona thola thola. Okay. Konke engayizwa kahle la. Hawu yazi ade ngikufonela. Kuno-travel shandi engikufakele wona lapho. Cela ukuthi uyothenga ama-under. Ngibonile ukuthi ama-under akho ayi awasekho right. Hayibo. Hawu yazi ade ngikufonela. Kuno-travel shandi engikufakele wona lapho. Cela ukuthi uyothenga ama-under. Cause ngibonile ukuthi ama-under akho ayi awasekho right. He. Omadoda. Eh, Kabi. Ubona number lo mfana simthumile? inamba yakhe Phone yakhe. ufuna uqeda izinto lomhlaba. No mfuthu ngifuna abuye. Akala foni ke ngoba ngoba lena nje uzobe esephethe utshwala. Hayi khuleka kuzobekeka No, but konke konke yenzakala mfuthu lana kune voice uthi engithola Sithole. Yini manje? Ushona ba. Ngeke lo mfana afuna abuye mfuthu enizweni la madoda. Hawu yazi ade ngikufonela. Kuno-travel shandi engikufakele wona lapho. Cela ukuthi uyothenga ama-under. Cause ngibonile ukuthi ama-under akho ayi awasekho right. Kanti hawu kahle. Kanti inkinga yama-under. Uyidlalela. Kwashona bani ungayigqoki i-under? Hayi ibulalisa ungayigqoki i-under. I-under iyibhande nobona ukuthi unezuma uthi ngalezo lezo. And mfethu ungabona mama isikole yakhe la ngofika kwangena imali lokho ukufona fona manje i-network. Sesenda manje lo mfana uya Ah umtshele ukuthi wena ubukweleta umashonisa. Uzovela umnike unike umashonisa 200 ubuye tshela ukuthi wena imali yakho nje. Nanokuthi bafowethu kunike mina ama-under uthu. Nginama-under uthu lapha endlini mina. Masha. Hawu isuke lelo. Nami likhona la endlini. Yeah. Ikhona nje kahle nje. Mana la wakho Masha. Sengithe wagqoka kodwa nje alright bafo uzokhona ukwagqoka. Bafethu niyani understand lo mama ukuthi uhlaza kanjani bafethu. Bafethu ngeke. Ah khuleka isikhathi akasakuthembi lo muntu wakho. No mfethu ibhekana kahle nabafethu uthenga ama-under ahlukene phela ayafana ma Uthenge ngendlela ezahlukene buze kube nequality yangapha iquality yangapha. Yeah. No plate dedele igazi man awufuna ukuphuza wena. Ngomile mfethu. Naw. Into oyithandayo ke leyo. Into oyithandayo. Ayikhali. Hlala phansi utshwala phela. Hey mfethu ngomile impela kodwa mfethu kodwa ngeke bafethu. Yini awusuqala No, uba mfethu, usuqala uba umuntu wesifazane. No, Yabona mfethu, hayi mfethu. no plate usuyabhola. Hayi, mfethu. Bengamele uze ufike le ndaba ke. Usuba weak kangaka, mfethu. Futhi bivele ingekho le mali le. No mfethu. Hayi bivele ingekho lento le. Hayi no plate. So bafethu ngenze njani bafethu manje? Ahlala phansi utshwala. Linda umfana uyeza manje umfana. Yabo manje Mase qhamuka mase la mama manje. sebuya athi oh apha amanda amasha. Ngingachazi ngizokunika 2 ama-under. Mina kunike 1. 3 ama-under. Esene wagqokile bafethu. Funa Akangabone nje ukuthi wena Uyeza lo muntu phambi kwakusasa mfowethu. Eh, no believe. Ubuwa senethuba lokushaya iplan kusasa uyazi nasingabantu bamaqhinga thina. Ah, mfethu. Kule khona nami la itrunk anyana sengigqoke nje insukwana. Ngicabanga ukuthi ngayithenga eCBC City ikhathi size sidlusinyaka. Kwawunini? Kwakumasho nje. Kwaku 18 January. Kwawo March manje. Hawu mfethu ngeke. Into ayigqoka ngomashi ngoba ku September nje manje. Hawu. Right, under la. Usho uyayigqoka gqoka nje kakhulu. mina. Strong phela ama-under. Uyakhumbula uzowathenga ngaphi? Strong. Hayi, no break. Khululeka. La yabo lapha uzovula ancanywe kumama lapha ngoba igqoka ma. Kodwa komele ngiyibone nkaba uhambe uyilande ngiyibone lo. Ah, khululeka. Awu. Uhambe uyilande ngiyibone lo under leyo. Ande Khululeka. Ma uthi ayijumpisa ngayithatha. Kodwa uma uthi ayijumpisa ndoda ngeke. Ah, relax baba. Soyikhava lento mfethu. Ngesaba. Kanjani manje? Mfethu bambanina bambanina ngiyabuya ngisothenga idash la kaNgore ngiyabuya. Hey woza la. Ngiyabuya. Hawu lo mjitha. Yeah, yeah, mfethu relax mfethu. Hey wena buya. Buya. Relax, Bo. Soyikhava lento bra wami. Relax mfethu. Yabo le kusasa kuseni nje. Wenza ugena. Mfethu uthi lo sefa kubona lapha lapha. Hayi bo, usebuya la. Mfethu ngithi ngiyamisa ngiyamisa na ngashona lezansi. Mfethu yazi niyajabula ngempela phela niyibone lo mama socabanga ngempela nje lo mama mfethu lo. Shesa kancane bro. Awudlalini dlalini bantu abaphansi sikelo nobhilita ngemali yakhe ethi cash. Abantu abadala thina abantu abadala. Awu madoda. Hayi, Ngizwa ngema kulo mfana lo ngithi ngiyamisa lapha uthi manje uyothenga idash le ezansi ngalapho. Inkinga selivulekile ngisashintsha lokho. Noma actually livulekile malivuleka mina bengithe mina ngavale ngakathengi ngoba ngithi asigijime simhume. Selivulekile kabe yami, selivulekile. Sihlala umoya phansi. Kade ngomile madoda. Ah, selivulekile kabe yami, beka nje umoya phansi lapha. Yebo mfethu niyajabula nje ngapha. Yazi kuzobe singeke singenenkinga la. Oh mfethu lo kuza nezonginika wena mfethu. Usubuye na. Ah, khululeka khululeka siphuze kabe yami, khululeka awusangithembi. Ah, Relax mfethu. Yabo into engayifundiswa umalume mina. Yeah baba. Iyodwa ukuthi nje uma ungena ethaveni uzophuza uzofica amantombazane noma ungawathandi wabone emapha mase kuqala ukungena utshwala uzovela wabone emahle onke lawo mantombazane. Uqinisiwe baba ngeke ngiyibone nami leyo nto leyo. Hey eh emajaji. Eh Ngithe nginika ama under enzo wabonisa lo mama mefika ngolesihlanu. Ah, cabanga ukuthi kude kimi seduze mxofa usuyomnika wena noma endlini kodwa sesiqale lapha nje manje simhlomile la. Nixon. Eh nayi under ndoda nopheleta nkulu kangakanani. Hawu inembobo nje. Inembobo nje. Hawu, hawu, sozikhala imbobo encane nje. Ukhona usithenje lapha uyakwazi ukuthunga. Imbobo engekho lo bhede usithenje la uyibamba ithaqa. Usuqala ukudakwa ke uma ubone nanto ukuthi nje. Usuqala ukudakwa. Hayi, Mfethu angifunde under. hayi. Uma ungafuni iyeke ke nobheleti. Angeke phela sizwe ngawo, hawu. Hawu mfethu. Uma ungafuni iyeke. Uhlekani lo hleka? Ah, uma ungafuni nje iyeke mfowethu angisangena lohleka. Unohleka noma nginika nona mina ukhona lapha kuwena unika ama 2. Uthe uzokunika ama under u2 wena. Awuveza wakho hlamba wakho masha. Nixon baba Nixon. Khululeka, ayibihlala ngakuwe le. Hayi ngeke. Hawu iyeke phela ungafuni ithole uzothola wedwa. Hawu. Uzosho mina ukuthi nini nidle leyo mali. Ah, bese siyangena siyangena thina efoni yakho. Uwena ufike nendaba katshwala la. Besingahleli ngetshwala. Ah, relax baba. Nation cross on the yeah, you know it. Oh,